bonke, ngibingelela bonke abantu basemthaleni la endaweni yakwaMajozi emhlathini waseNdlovini. Mina ke nguCosmos wakwaMdlolo okungumfowabo kaFanlo. Njengoba silapha namhlanje nje silethe ibhodwe okubikibiki komukhwekazi wethu. Njengoba silapha namhlanje nje silethe ibhodwe okubikibiki komukhwekazi wethu. Lokho okukhomba ukuthi abantu bakwaMdlolo bayajabula uma ngabe beganiselene nabakwaSithole, ngoba basifundisela umakoti ukuthi engasibulaleli umuzi kodwa asivusele umuzi. Ingakho ke namhlanje sizile sathi asizokhombisa injabulo nokwenama kubakhwekazi bethu la kwaSithole.
Ngithanda ukuthi-ke unwe lolukude kubo bonke abakwaSithole noma kubo bonke abasekhaya konina kaMaSithole sibonga bona. Ngoba ube babengekho ngabe mhlambe lo yamuzi wasemandlolweni asinawo. Ngizama ukusho ukuthi umuntu oyogana noma oyothanda kwaMdlolo siseabantu abathandayo ukugcina usiko nokuqhubeka nezinto edingekalayo emsamo noma kumbe emadlozini. Ngidlulisa ukubonga kubo bonke abayizihambeli zalomcimbi namhlanje nakubo bonke abantu ebebemenyiwe baphumelela abasuke engxanyeni zonke zezwe ngokuhlukahlukana. Ngithi ngiyabonga kakhulu nangelinye ilanga niseseke uma ngabe kukhona esikwenzayo komunye womakoti bakithi. Ngidlulisa ukubonga, ngiyabonga kakhulu.
Wabe.